Greetings, South Africa. This is Amadoda Anyakazisa Umuzi. Ngihlezi lana noSibuda. Sibuda, kunjani mfethu? Ngiyaphila mfethu Mabunda, ngibingelela iSouth Africa yonke. Let's inspire the nation. Let's inspire the nation. Sibuda, sikhuluma ngani namhlanje mpintshami? Wemabunda mfethu, namhlanje mfethu ngifuna sikhulume mfethu nge-indicator. Awu, indicator tata. I-indicator mfethu into etholakala emotweni. I-indicator mfethu ucommunicate nomuntu osemuva ngoba wena uphambili. Ngiyakuzwa. In other words, indication is a communication. Okay, hey. Silungu lesi. Indication is a communication. Yeah, ba. Qiniso lelo tata. Wemabunda mfethu. Abantu bayazibuza ukuthi uSibuma kakhuluma nge-indicator ukhuluma ngayo. Uku-indicator mfethu ngisuke ngikhuluma ngama-leader ngoba i-leader umuntu ophambili. Kunabantu abamlandelayo. That's true. Ama-car accident enzeka ngenxa ngokuthi ophambili azange indicate osemuva. That is why agcine sekashayisa. Ngizothi namhlanje mfethu ama-leader mfethu, abomama abasalayo, abantu abadala esibabukayo, esibukela kibo, abenza izinto ey'right phambi kwethu so that sizofunda kule nto abayenzayo. Ngekho. Mabunda mfethu. Yebo tata. UJesu wabeka wasi-indicated. Wathi indlela yezulwini iya kanje. Ngoba uku-indicator it's a direction. Ukuthi khanjwa ngale ndlela. UJesu mfethu uma a-indicator mfethu uthi mina ngukhanya ke kwezwe. Mina ngiyindlela neqiniso. Endleleni uya-indicate. In other words, uthi yena uyiqiniso, uyasi-indicate. Njengoba sesisindisiwe ke Mabunda, sesilandela iy'nyathelo zakhe. Asenze into uJesu angayi-indicate-anga, kodwa senze into uJesu ayi-indicate-ile. Yebo, uyabona ncika, mina sengivale nje kancane. Uyabona ma u-indicator nesibuda, when you say you're going to left, you must make sure uya kwa left. When you indicate to right, Make you sure. must make sure you go to right. Inkinga iqala ekutheni u-indicate kwa left bese uthena kwa right. In that way it leads to direct to distraction. Baningi abantu abalida abantu but abayenzi le nto kose balide abantu ngayo. Ngayo. Because imoto esephambili ncika iyahamba, ayimanga. How come then do you indicate to left bese uya ka right? Sithina South Africa, as a leader, do what you preach. Don't only preach it and not do it. Amadoda Anyakazisa Umuzi ke la.